Yini wami lapho ukhona wazi wathatha isikhathi ungenza umkakho. Ngisho ilanga nje alithatha isikhathi eside kanje ukuqhakaza isibhakabhakeni sabathe ngiyaqalaza entabeni ngithi hleze khona la ubambeke khona ngikuhlangabeze ngikusondeze eduzane ngikwamkele. Wazi wathatha isikhathi ungenza umkakho. Ukuba uyazi akukho nelilodwa ilanga elishonayo ungakucabanganga. Le eyokubuyisa ithemba lokuba hleze nawe la ukhona uyangibheka ngoba nami ngiyakubhalela ezimnandi inkondlo ngothando lwethu sobabili. Emqondweni ngiyaye ngidwebe nje isithombe sesihleli sobabili sibukana emehlweni imizwa icanasa kithi ngikuphekela ngikuguqela. Ngizobayeka begiye ngethambo lami bengenza inhlekisa ngoba mina ngiyazi ukuthi ngilinde ngowami. Kwalikabhadakazi kini ngiyakuphakamisa eligqame ngokumhlophe iduku babonise induku enhle kangaka owayigawula ezizweni emini kabha abantu bebuka. Isibaya sikaMangi zeluselanga ngenze iningi izifungo nezithembiso endleleni ngethemba lokuba langalimbe ukuhlala kwami ngentomba kuzukuba yize neze. Ngakho ke myeni wami esibayeni kaShodi lenkomo uzoyiqaqa wena ngendlela ofuna ngayo uzozilusela wena ngingowakho ukuba ungisebenzise ungithande ungikhulise ngokomqondo ngoba nginethemba lokuba owakho ujulile. Lamazwi akho akhaliphile akhayo ungibonisa ungicushisa ngobubanzi balendlela esisazoyihamba kulomendo ngoba akukho ukuphuma. Uma kwenzeka endleleni kukhona okhathalayo kuyosho ukuthi uyambeletha lo munye ngoba akukho ukuthatha umhlala phansi. Usungamane uthatha isikhathi eside nje la ukhona ukunokuba usheshe ungithole ebese uhambo lethu luba lufisha. Sengamane ngikhale manje ngokubanda nokuba nomuza ngedwa ngoba ngiyazi ukuthi mhlazane kwafika wena lokho kuyobe kusho imfudumalo nenjabulo yenguna phakade. Athi ngikwehlebele baningi bayazama ukuzibika kimi ngothando lwabo libashisa amashushu bengilutha ngibashaya indiva. Babonile laba bafuna ukuzinyundela bezisikele kwelinoniyo bevuke ngami bayaze lapha into enhle. Sengijwa ukubakhombisa ukuthi umendo into elula kanjani uma nje nithandana futhi nihloniphana. Sengifuna sikhothana amanxeba uthando ngiyazi ukuthi sobabili silimele. Ungiqamelise esifubeni sakho ungitshela ukuthi uzimisele kangakanani ukuba ubaba wabantwana bethu sikhulisa isibongo sakho ngokuphelele. Vele ke ngenxa yobude bendlela bayozama ukusikhumbuza amaphutha ethu akudala nesawenza sisakhasa sinandabani ngoba lapho kwangakaqini ngisho ukhakhaya uthando kwakusayinto nje yokuchitha isizungu sasizitanasela. Abantu bayakhohlwa ukuthi osekwenzekile kuyafana nobekudaliwe ngokomqondo manje sesikhulile. Ngathi mhlazane sashada siyokwazi ukuthi uthando lusho ukubekezela lusho ukuxolisa ngisho noma ngabe kuthiwa iphutha lincane kangakanani. Athi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami owethu ke lo mendo ngoba kuyobe kubusa thina ngoba mhlazane salifasa lelo findo kuyobe kushinguna phakade lithi ndiyamina fakile ayazi ikhipha yimi nawe kuloyo sithanda sami sesifake indandatho eminweni ngaze ngakulinda nawe. Ushela ukuthi noAdam kamthatha isikhathi eside kangaka ukube ethola ubambo lakhe noma uwe nje usula yamina. Kodwa vele izinto ezinhle ezinakho ukuthatha isikhathi ethembeni ngizobambelela le eyokubuyisa ithemba lokuba hleze nawe la ukhona uyangibheka ngoba nami ngiyakubhalela ezimnandi inkondlo ngothando lwethu sobabili. Emqondweni ngiyaye nje ngidwebe isithombe sesihleli sobabili sibukana emehlweni uthando licanasa ngikuphekela ngikuguqela. Kodwa ngisho ilanga nje alithatha isikhathi eside kanje ukuba liqhakaze isibhakabhakeni ngiyaye ngiqalaze ezitabeni ngisihleze khona la ubambeke khona ngikuhlangabeze ngikusondeze eduze ngikwamkele. Wazi wathatha isikhathi eside nginami ungenza umkakho.